Sibingelele-ke sinamukele kwi-Real TV One Stories. Sivele sabuya nodokotela odokotela omthandayo. Hey, sengifile ama-calls. Udokotela Mnguni kanti ubuya nini? Dokotela Mnguni, udokotela wethu kanti ubuya nini? Asamboni kwi-channel. Hhayi, nami ngisabhizi nje ngezinto zami e-personal ey'thinta umsebenzi wami oseceleni. Kodwa-ke cha, sesibuyile, sigalelekile. Dokotela, sikubingelele sikwamukele kwi-Real TV One Stories. Siyaphila dokotela unjani? Hawu, siyaphila kadokotela. Hey, abantu bayakhala kade bekufuna and lento oyiphethe namhlanje yini kade befuna kakhulu. Siphathele ndoda namhlanje. Lapha ngiphethe into letimbili la. Lena incaba yamadoda, lokhu kuyavusa phindze kululalule lendvuku ikhule. Lokusho ukuthi kuphethe itinto letimbili lo lokungala. Uyakhona ukuthi lendvuku yakho uma uyibona ungathi uvama ukuthi na uthi uyefika kulabantu lobavakashelayo bakhale ngesayizi. Futhi ke ukhanze ukuthi lesinye isikhathi ayisayiglisha ayisavuki. Labanye uthola ukuthi seyivuka kanye ingabe sabuye, so iyabalekelela ke madoda. Lokhu nje kwemadoda kuphela. Bayabuta ke labathi bomake bona bomake la abangeni ngoba kude lokujinga ukukhuliswa kubo futhi kude lokuvukako kubo. So ngeke ke umuntu ongumake ayiphuze lembiza le. Yamadoda nje kuphela. Bese kuthi ngapha ngiphethe into yecleaner igazi. Lapha ke bomake bayangena ngoba uthola umuntu unemapimples, kukhona tilonza letivelako, kunemaresho, kukhona letinto nje letimphethe letibonakala ukuthi igazi lakhe lingcolile. So lokho ke kusebenza ngegazi ukuthi kucleaner igazi, mhlawumbe newubole inyawo, mhlawumbe unoshukela, mhlawumbe kukhona isilonda singapholi. Usually kutholakala bafika esibhedlela kuthiwa ushukela. Usebenzisa lembiza ke leso silonda leso siyaphola noma kanjani. Mawunomuntu nje onesilonda noma ngasikephi esingapholi, ngikunikeza lembiza, ngikunikeza amalanga u8 uyobe isilonda sishwabene. Okay. Futhi ngabe icleaner ngaphakathi ubuhle begazi, ucleaner nangaphandle. Umuntu acwebeze abe muhle. Lapha nje uma uthiwa uphuza lembiza, umuntu lophuze yona vele ulingisa umuntu okhrimayo ngendlela amhle ngayo. Ngoba na uphuza lembiza le uyangibona kwamina nje anginayo into ekuthiwa ipimple noma ke iratio emzimbeni because ngihlezi ngiyiphuzela lembiza nje mangithola isikhathi. Ukuyiphuza kwakho nje uyacwebezela ube muhle. Bayangazi ke abangazi emuva ukuthi ngeke ngaba nami nama-pimples ebusweni bami kwayimina nje. Ngadibana nalembiza lena ke ngase ngiyaphuma enkingeni. Okay. Futhi kahle kahle noma umuntu onama-pimples nje uyamrecommendela kakhulu lembiza le. Kunabantu othola ukuthi makadla amakinati sekuthiwa uzomila ama-pimples ngaka. Kunezinto angakumele angazidli nje angathi uthinte nje into enamakinati. So vele unama-pimples ebusweni, ubuso bakhe buyajika, sebuba nama-spot, sebutholakala ukuthi sebubi nje. So uma uthola lembiza le iyaphela leyo nto, udla noma wayini. Uyiphilele nje impilo enormal, ungabi nankinga. Ngiyayithanda-ke lembiza lena ngicabanga ukuthi baningi abantu ezobalapha ngoba ngeke ngwafunda ama-comment. Abantu bayakhala athi umuntu uneskin esimbi mina. Akhulukazi lesilonda kunomama nje ohleze ngithinta kusami efuna into epholisa isilonda. Uney'nyawo unesilonda anawo ushukela. Bathi akazi meshwa yena ngokwakhe uthi umeqo. Mebe hambe endaweni bathi umeqo but abakwazi ukumsiza. Shuthi lembiza le isilonda sakhe izosomisa nje ngapha ey'nsukwini eziwu-8. Abanye uthola ukuthi sesipholile isilonda. But unale ama-spot ukuthi bekaneyilonda, ungathi bekanephethwe isifo esibi. Mathi uyafika ku-boyfriend, bathi uyambheka, yeyi lo muntu lo isifo sini kade simphethe. So uyabona nendoda uthola ukuthi nayo kade bephethwe isifo saphola lesifo but kunale ama-sport nje asele iyawaqeda ke la ma-sport. Awudingi ukugqobisa ukuthi mhlawumbe kube nento oyigqobayo. Uphuza lembiza yenza ama-tissues ukuthi ukhona ukuthi ube soft emzimbeni, ubuyele ungabonakali ukwaba nezilonda. Okay. Ngabe ngivumelekile ndodela ukuthatha lembiza yamadoda lengala kwa right wakho kumbe no left ebese nale ngala ngiphuze kanye kanye. Uvumelekile uma ungabe unayo izilonda ezingapholi ngoba ngapha izilonda uclean igazi, ukuhloba komzimba ube muhle. Ngapha induku. Induku straight nisebenza ngenduku kuphela la. Mhlawumbe lena ke singanani induku isebenza. Mhlawumbe mina ukuze ngiphuze amathina ama-instructions ayo.
Ama-instructions lana ukuthi every morning before udle uphuza i-half a glass, not a cup, ngoba i-cup usenkulu, just a half of a glass. Ekuseni nasentambama uphuze kanjalo ngoba usuke wakha lemithambo ukuthi ihlezi active, iphile. Ngalesikhathi kwenzeka kanjalo ngoba ihlezi ivukile vele. Mawuphuza lembiza iyavusa. Ezivuka iyaluleka lemithambo ngoba phela indlela yokuthi ikhule ukuthi ione noma ungadingi ukuyisebenzisa iye ngekululeka ukuze izojwayela ukuhlala ilulekile. Ngoba abantu bayebuza vele ukuthi hawu izokhula kanjani? Ayikho enye indlela yokukhula kwenduku ngoba ngisho umncane ungena esitejini ifuna ukuthi ivuke uhlalele nje ukululeka kwayo, ukukhula kwayo yiloko kuphela. Omunye umuntu akhala kanehaba sidalwa nje. Umuntu uzovela afuna aphuze 2 glass. Ubungozi balokho ibuphi? Ukuthi ke abake bakwenza lokho yilabantu abanoshukela abadiabetes baye babese nge-experience anayo ukuthi vele wazi ukuthi lento akayisasebenza abese uthatha ama-glass noma awu-2 noma iglass eyodwa ibisi ingasalali lento. Abanye nje bese besusa umsindo la ngoba phela ibhlungu lento uma ungayisebenzisi kanti ivukile. So abathi uyifaka amanzini ashisayo, uyifaka amanzini abanzayo, ayehli into. So kufanele ukuthi uwenze short instruction uyithatha iba ngeke ihlale ingasebenzi noma unoshukela izosebenza. Half a glass. No, ungakhulisi isikali ngoba ezokhulisa isikali uyibangela inkinga ingawi lento. Izokuhlupha lento. Hayi ke ngawuthi imndeni izojabula ama-relationship azoseveka kunomuntu obese nenkinga emshadweni ethi hayi cha isoka lami mina sengiqanga ukubalekela ngoba hayi ngiyakhalaza lapha enkonzweni. Njengamanje ngawuthi wonke umuntu uzoba right. Kanti futhi nonesikhumba esimbi uzoba right manje. Mhlawumbe unama-stretch marks unani nansi imbiza elisebenza kakhulu ngegazi. Laba befike laba nje laba imizimba wakhe angawujabuleli abeze bathathe imbiza yegazi bese kuthi laba abathola ukuthi awu vele ntambama sowuzobukela i-TV kuze kushaya o3 so lathi hey yabona i-super sport hayi ngendlela esebenza abathi umama ulindile yabona i-super sport azayelalise kusofa usaba kuyongena lapha ngoba uyazi ukuthi makangangena lapha azomphuthaza ayisebenzi lento. Amadoda esithembu ukuthi nje hayi azojabula afa manje. Hayi phela mawunesithembu kusekhaya layo lento isithembu lapha abomama bonke bazojabula. But ngoba phela iyalula nokulula isikhathi yenza nje yonke iyajabulisa nje impela. Iyajabulisa abantu abefike singayikhulumeli bayivele bazoyikhomentela bona ukuthi babonani ngale mbiza. Hayi cha dodela siyabonga kakhulu. Bazokuthinta-ke nami abantu abafunayo le mbiza lezi eyodwa yazo noma zombili. Inamba zadokotela zikhona eskrinini. Ube straight to the point nje uthi cha dodela ngibonile ividiyo yakho ngifuna leya mbiza leya. Mhlawumbe udokotela akayiphinda amagama azo ukuze abantu bazi. Le inqaba yamadoda lena lapha noma kanjani uyabona ukuthi ubuhle begazi no lamagama lawa nawo ayabonakala la ubuhle begazi lo inqaba yamadoda le ucishe into ebonakalayo. So lokho kwenza ukuthi ke mawuyifuna ngiyazi ukuthi bakhona abantu abazoyifaka bayenze ngizokutshela mawuyithenga la kumina ukuthi izwakala ngani i-test yakhona ngoba ngeke uyifake lento ngoba uma uyifakile ngeke ivuse. Uma uyifakile ngeke iziphele ilonda. Ngabe ihlala efrijini hlalaphi? Awuyibeke efrijini ngoba ufuna ihlezi idoba ngoba ufuna ichubeke phela imbiza ayikumele ime. Imbiza isebenza kahle ngokuthi vele iye ngathi iye kuboleni kanti ayiboli iyavuthwa. Kanti notshwala uthiwa bumnandi kakhulu mase uhlala isikhathi eside. Nako ke. Hayi dodela asibonga kakhulu.